Forever seems like a long time, but nothing seems like a long time when I am with you.
在下回来了，咱们这，哎呀，好家伙嘛，我们俩是谁？我们俩是嘛？Let's go, let's go， 不要管，不要管。Sekuqala kwenkonzo yethu. Haleluya.
Umama Msweli igama lami ngiyakholwa kusindisiwe ngiyamthanda uNkulunkulu haleluya haleluya ngelinye ilanga uNkulunkulu into ayenza kumuntu kushintsha nje impilo yomuntu haleluya ngiyamazi nami ishintshe yami impilo haleluya so angikho lapho bazalwane bewukubingelela nokuthi ngizazise ngiyacabanga abantu abanalo uhlelo babonile ematafuleni abo so kulesi sikhathi sonke sizophakamani usisi ngiyacabanga ukuthi uzimkhitha ozosivulela ngomkhuleko egameni lika Jesu haleluya sikunika lo hakudumo siyakudumisa ufanele sikunika lo size phambi kobuso bakho bayede laze laluhlusuku uNkulunkulu wethu namandla owalibeka emaphakadeni uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi abantwana bakho bayohlangana uNkulunkulu wethu namandla ngoba wabona kungekuhle uNkulunkulu wethu ukuthi owesilisa abe yedwa wathi uNkulunkulu wethu uzomcreatela umsizi uNkulunkulu wethu oyingcwele sesikhona ke Nkosi siyakwamukela ubukhona bakho uNkulunkulu wethu namandla kule journey abayithathile uNkulunkulu wethu oyingcwele hamba nabo bonke uNkulunkulu wethu namandla abasizile kulomshado uNkulunkulu wethu oyingcwele ubabusise exceedingly and abundantly and above all in the mighty name of Jesus hallelujah uzosamukela uma ekhona eduzane ngicabanga ukuthi usengasondela hallelujah amen bala ukuthi wakheni mbhele egameni lika Jesu haleluya angazi maye khona eduzane maye ngekho simthinta sondele uzokwamukela haleluya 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 sisekhona sonke nje bazalwane sihlulekile ake sifake sonke sithi cha sehlulekile ukubamba isikhathi kodwa kushuthi bekufanele ukuthi kube yile ndlela noma kube yilesi sikhathi haleluya so anganoma usekhona yena uMr Mbele azosamukela haleluya Jehovah sibonga wena Jehovah sibonga mina kancane kwami ngizokwenza la ngizonimukela nje ukuthi la sisojabula asizele uzokhala but siyadinga ukuthi sinikane isikhathi sihloniphane mawukhona sakhuluma ngaphambili abantu bethule mase kujayiva sijayive sonke futhi kube mnandi mase nifuna ukudla futhi mase kuphelila sazophaka manje bathoka amaphekethulula nje ubaba umkhulu la ekhaya omdala uthi ukhemeza umnikazi waleli igceke wayiphaka njalo kuyaphakwa nje la ekhaya ingane uzobona igijima nama drumstick lapha nakugijima upheka ngasekitchen konke uyithola udliwa inyama ke la ekhaya ayikho into edliwayo enye inyama kuphela kobhontshisi asibathenge ngobhontshisi siyabonga kodwa ukuthi nisivakashele nanokuthi nisibekezelele ngamadelays ebekhona siyaxolisa isimo sempilo ke nanokuthi phela umcimbi uyihlela yona indlela yakhe njengoba nje sila
Hey, nambe ngithi ngizoba sengilela ngalesikhathi but akwenzekanga-ke kwenzeke ngalolu hlelo phela yonke into but yenziwa ubani uNkulunkulu. Ngiyacela ukuthi nihloniphane nibekezelelane. Asebelambile nje bevele bebiza umzumbe phandle. Ngizobanika into yakhona mina ikhona into yakho. Ayikho into yakho la ekhaya siyabonga. Umfowethu-ke lo oganawo namhlanje ngimfisela inhlahla. Hey kodwa ngathi ufuna ukungishiya kodwa ngiyasondela. Hayi akangishiyi ngiyasondela nje. Seduze abantu lebengibuza kanti wena indoda wenze njani? Hayi ngiyasondela sengiseduze ogqu. Uzozizwa izikhe. Siyabonga-ke lo muzi nihloniphe nje kube kahle yonke into sonika kube kahle siyabonga. Nami-ke lekhaya ngingani angazi ukuthi ngifike kanjani nje la phambili ngoba khona obhuti abadala ukubona ngabathetha lenxaxheba kodwa-ke inikwe mina namfanele nginamukele bese-ke ngiyanikhulula ukuthi kujatshulwe kube mnandi-ke siyabonga. Kepho isula uyayibhidliza ngazo futhi izandla zakhe okusho ukuthi sinawo amandla as a woman okwakha nawo ukubhidliza futhi sinawo. Haleluya. Mina nje ngingakusho amazwi amafishane ukuthi umthandazo unazo zonke impendulo. Nanoma yini ongathi ufeyisana nayo siyabona kuhle emabheleni and ufike ekhaya kufudumele nje ngizwe imfudumalo mina. Haleluya. Noma ngayinike ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka masuku ungene kule ndima yokuba umama kube nezinto eziningi kodwa yedwa okwazi ukusinikeza konke uNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Kunelinye lithi madoda thandana umkeni bese lithi bafazi thobelana abayeni benu. Okusho ukuthi ngoba usufikile la emabheleni awuzile nje ukuzothanda. Ukhona umbhele eceleni kwakho uzokuthanda akunika uthando okwakho ukuthi umthobele. Haleluya. As unkosikazi wakhe wena uyamthobela. Haleluya. Bekukudlula nje baba umbhele kuleyo ndimana nje ukuthi cha ungakhathazeki. Konke sikuthola emadolweni. Konke sikuthola emadolweni. Haleluya. Kulesi sikhathi bazalwane sizocela ozothi welcome to the motherland. Hallelujah. Hallelujah. Enukumemeza bazalwane lozothi welcome to the motherland. Hallelujah. Mrs D Mabuthelezi Mbele egameni lika Jesu usungaqhubeka sisi.
Zulu. WangonyamakaZulu. Hallelujah. Bese kusho ukuthi nje nishaya u3 noma u2 noma u1. Hallelujah. Sizocela kulesi sikhathi bazalwane ozokhulumela abakamthetho. Hallelujah. Hallelujah. Uzoba umiste zakhele. Sizocela sondele ngaphambili egameni lika Jesu. Asondele uNyambose mayekhona. Khona uNyambose. Inkonyane lenkosi singaphansi komsaba kuphela bathethwa bayalinga nje banikeza isikhathi sabo inkonyane Angabenzi isisekwe senze sibanga Kwacha zinsizwa futhi kumkhulele indaba. Hayi kahle unyanye bangamkhuleli. Esingakacwebezeliswa iminwe size ngapha. Cela ukuthi sonke sisukume nje size ngapha. Sizophakamani bakithi sonke nje. Size ngapha osisi. Osisi beze besondele ngapha. Ngaphambili. Nikeze igunya njalo lokuzoma la phambili. Asizeni bakithi awu basekho sisi lapha endaweni osisi. Osisi.
kulo ozosikhathela ikhekhe Mrs. DZ Mbele angasondela ngaphambili Mrs. DZ Mbele ngibingelela ngokukhethekile umndeni wakaMbele lo mphambi kwenu uMrs Mbele umnathi kaMamthethwa ebese ngibingelela bonke omakhelwane abachithe isikhathi sabo beza kulomcimbi wanamhlanje ngithi inkosi ibabusise ebese ngibingelela ngokukhethekile kakhulu Mr. and Mrs. Mbele mhlamba nibona ngiring ngamakoti ngicela amakoti usukume bakhombise iringi yakho okay siyabonga ngizokwenza iitem yokukhatha ikhekhe njengoba sazi ke ukuthi ikhekhe linama ingredients akhona asuke ethakiwe ukuze kwakhiwe ikhekhe so kanjalo nasothandweni kunezinto ezenza ukuthi uthando lugcine selumshado kunezinto emshadweni ezimnandi kunezinto ezisalty njengoba sazi ukuthi nasekhekheni ukhona ushukela ukhona usawoti ikhekhe ke siyabona sonke ikhekhe ukuthi lihle kanjani leli khekhe leli lidlule ku-oven selibhekwa sekuhlanganisiwe ama-ingredients okusho ukuthi nothando lwakhe uMr and Mrs Mbele nawo uke waba nakho ukushisa ukuze sigcine sesiubona usumuhle kangaka amen bazalwane amen so ikhekhe ke njengolibali nama ingredients angithi lingena ku-oven ebese lizoya efrijini lenziwelani ukuthi lingene ku-oven bese liye efrijini kusuke kwenziwela ukuthi lokho esikubona la phambi kwethu ikhekhe libe yilendlela eliyona ikhekhe ke alifikanga nabantu bakaMbele lifike nomakoti okusho ukuthi umakoti kusukela namhlanje benomkhwenyana bazolisika ikhekhe ngokusemthethweni bazolisika noma inini kusukela namhlanje bengalisika ekseni bengalisika emini bengalisika ntambama ikhekhe so ngizocela ke ukuthi siphakamise uMr and Mrs Mbele beze ngaphambili bezosenzela inkonzo yokusikwa kwekhekhe
bobabili ngizocela ubaba uMbhele a-checkisise ukuthi ummese ngabe ulikhali yini angithi ummese awulolo umuntu wesifazane socela baba usicheckele ummese ukuthi ngabe ubukhali ngokwanele yini ubukhali baba uthi ubaba uMbhele ummese ubukhali ukulungela ukusika ikhekhe okay ngizocela ke ukuthi umama abambe ummese ngesandla sakhe ebese ubaba ebamba isandla sika mama ngaphezulu okusymbolize ukuthi umama ungaphansi ubaba ungaphezulu amen bazalwane okay bazosika ke ikhekhe ngokubambisana ngayo uma uMbhele ubona ukuthi ubaba uzophatha kabuhlungu so udecide ukuthi amphathele elinye ikhekhe bazohamba ke behambisa ikhekhe laka Dlamini nekhekhe laka Mthethwa Lucy
ngajabula. Bengazi ukuthi abantu bazowangaka ngalesikhathi. Nje ngidlulisa ukubonga kakhulu. Ngibonge nje ukubambisana sihlela nomshado. Noma bekunzima. Ngibonge nje ukubambisana ngoba umndeni wakaMthetho. Ngibonge umndeni wakaDlamini ngokubambisana nje ekuqaleni kuze kube sekupheleni. Bese ngizobonga umndeni wakaMbele ngokukhethekile. Thina bomakoti ke bala ekhaya sibambisene nje kakhulu. Lo mshado beyimpumelelo nje ngicabanga ukuthi kungenxa yabo wengekho mhlawumbe. Ngiyabonga nje kakhulu. uNkulunkulu ababusise kwande nje laba abathathe khona nomakhelwane bami basupportile babe nesupport kakhulu. Ngiyabonga nje kakhulu. Ngiyabonga futhi ukuthi basekhona abanye abahambile. Inkosi inibusise nje nisazohamba ebumnyameni. Bakuthiwa sithi umsindo khona sokwazi ukukhuluma. Bengabe ngiyacula manje ngishelwe izwi ngaguke kodwa. Ngishelwe izwi lihambile. Badlala kwethu. Nami ngidlulisa ukubonga okukhulu. Lolu hambo esihambile waze wafika la kunamaginqiginqi kunzima bese ngiphethwe iBP nginamaphilisi bese ngiwaqala iBP kodwa sengizawayeka manje ngoba ngiyasola sengathithi leli bhande leli bebengifake lona bathi kune iBP hayi ayehlile manje. Ngibonge bazalwane benkosi ukubambisana kwenu ngokusithanda kuze kube lana njengoba kade nizobona umshado lo okade sufisa. Ngizobonga uNkulunkulu engimkhonzayo umnyazi lwezulu. Ngithi ngingenalutho kodwa mangabe ngibeke isenti ephekwelinye kuze kugcine kube impumelelo. Phinde futhi ngibonge umndeni wakaDlamini nomndeni wakaMthethwa ongiphathe kahle kwaze kwabalana. Ngekhohlwa kanjani umndeni wakithi eMabheleni. Amabhole wonke uyabona umzomkhulu ke kuthiwa uyahlupha kodwa lo uhlupha kancane ngoba usacancatheka. Ngibonge usisi omdala otheki imi. Kana phela ndoda ubona ukuthi inwele ezimhlophe ngathi sesiseduze. Nasi nesalukwazi izalukwazi zami embili. Ayisezinteke kana akuselula ndoda. Awu ngeke ngibuze ngithi awuthi usisi ngiganwe ngani ngoba uyabona mosana ukuthi imali ayibekeki bathi imali iyashelelele bishelelele. Ngibonga kakhulu ngibonge Mabhele kubafowethu bebonke. Lo makoti bami bonke. Abe bengithwalile kwaze kwaba lapha nezinsizwa zakithi. Ngithi angathi inkosi sengathithi
ifiso zethu sisonke zingaba impumelelo kulolu suku olukhulu kangaka sengathi nangesonto elizayo ngaba omunye ngoba sibaningi. Ngibonge kakhulu mndeni wakwaMthethwa, ngibonge uMthethwa uwonke ngoba sakhele kwaMthethwa. Ngibonge nokomakhelwane ukuthi nami namhlanje sengiyindoda lapha esontweni kuyinkinga ke mawungakhaniwe njalo kuthiwa hayi awayikweqi amicrophone ayingeke sangeqa manje. Ake noma ngathwali ngiyabatshela ukuthi hayibo wanibona imiseganiwe. Ngibonge kakhulu mzwakwethu, ngibonga ungapheli. Ithi inkosi izinibusise, amen. Hallelujah. Hallelujah. Kulesi sikhathi sizocela bazalwane uma bekhona abaphethe izipho besondele nazo ngapha ngoba phela nabantwana bazokubuza ekhaya ukuthi awumama wahamba negifts wazowabuya nayo atibuyisaphe emshadweni. Amen. Amen. So abaphethe ke bazalwane izipho bengasondela nje bezoyibeka ngapha eduzane nemnikelo. Socela bazalwane sobeka nje isitulo la uthi sizonikela phela ukuze bezosala bedla phela bakithi. Nasi isitulo ngizosibeka nje la singeza sizonikela siphakameni sonke nje asifake izandla kumaphesi wethu nakuma-wallet sizonikela. Sizeni sizonikela, sizeni sizonikela. Abaphethe izipho sisondele nazo izipho zethu. Noma sithi awumnikelo wani wona loyo ithende ingaka bakithi ingaka ithende ngase ngadumala. So ngiyacabanga ke bazalwane sisemaphethelweni ohlelo lwethu kulesi sikhathi sizophakama. Hayi nathi imali yeza bazalwane yeza nathi imali yeza lapha emuva. Bakhona bathindeka masikhuluma ngomnikelo because they understand indaba yomnikelo. Ikalamba Films.